Asiyaqalekisa ngithola. Okay. Siyaqaleka wena manje. Awusayitholi ibusiso ngoba labantu awubaphanga kahle inyama. Kodwa uma baphila inyama ngoba badla abantu basuthe ngoba utshwala badakwa baba nalaba abadala bebonke nalaba abangasekho bazobonga. Siswa ke njalo wena. Hawu phuma phambili. Okay, umkhulu ushuthi uma kuhlatshwe nje umsebenzi kunece kunomcimbi nje usuke kahle kahle kumele kudliwe mkhulu, kwabiwe ukudla noma ngabe ubani okhona and kwenziwe ngendlela futhi eyusiko, ngoba kuyasiza mkhulu ekuthenini wena uthole izibusiso kahle kahle ngokwenza umsebenzi mkhulu. Ibusiso uyithola ngokuthi wenza umsebenzi. Yebo mkhulu. Abantu abapha kahle ukudla. Yebo mkhulu. Nezingane lezi ey'philayo zabafana Yebo. zizodla iphaphu, zizodla ney'ngane futhi ezingasekho. Yebo. Kodwa Yebo. suke singabonakali. Mase uyabusiswa-ke, mase uyabusiswa zizokubusisa nawo, suwuthola iy'busiso-ke njalo-ke. Yebo. Iy'busiso uyithola kubantu, hhayi ukuthi wena fanele uthathe inyama uyoyifaka efrijini uthi wena uzodla ley'ngane zakho emva kwalokho. Yebo. Sethi afika amadoda usulokhu uthi wena hhayi sekuphelile, usuyalandula usuyalandula. Yebo. Ngesikhathi ulandula, ah sebethi hawu akusekho lutho lana, kade kuhlatshwa izolo nje akusekho lutho. Yebo. Ah kwaze wancishana umuntu, suyayiqalekisa wena isuka lapho-ke. Okusho ukuthi mkhulu uma uvalela efrijini uzivalela wena futhi amathuba eyinhlanhla. Ngesikhathi uvalela inyama efrijini nje wena usuyivalela amathuba akho yonke into, nobona ukuthi usuyivalela ukuthi ubeke inyama efrijini uzolokhu ukuthi udlale iy'ngane zakho. Yebo. Inyama umsebenzi nje ayidliwe nje iphele. Yebo. Ya, futhi iyanda, ungaphela isonto idliwa le nyama ngoba uyidedele. Yebo, uma masidla mkhulu. Bebonga abantu, ngathi bebonga abantu ibusiso. Yebo, yebo. Kubonga nabadala, kubonga nabakubo abahamba nabo. Ngoba ngayinye ngayinye indoda ihamba nabakubo. Yebo, o ihamba nabakubo abaphansi mkhulu. Kahle kahle muthi abakubo ulaba abangasekho mkhulu angithi esithi amadlozi. Idlozi lakho nje uhamba nalo. Ngesikhathi Oh. ungene lo mzi wendoda ukhuleka. Yebo. Uhamba nabakini, ufike uhlale phansi ukhuleke. Wawu unikwe inyama. Yebo mkhulu. Unikwe yonke into. Izibusiso lezo. Yizi izibusiso lezo zomsebenzi. Kodwa wena umancishana ohlaba inkomo eziwu-7 uthi hey angibonanga lutho, mhlawumbe uhlabe inkomo eziwu-7. Yebo. Uthola ngakusasa usushawa imoto. Ushawa imoto nje yile nto oyenzile ebhidayo. Yebo mkhulu. Wangabapha abantu. Wangabapha abantu. Bathi abathi oh shit you bastard ozasinisha umnguni ukudla. Yebo, kanti bakuqalekisa ngaleso sikhathi mkhulu. Abakini bavele babotha ukuthi ndaba yakho iyo-bastard, babakushesa le moto vele ufe. Uthi uyafika bakufaka iswebhu, bakufaka iswebhu, bathi awushishilani ukudla, ukudla kwethu lezo. Yebo mkhulu. Bakuphinde semuva futhi bangahlangani nabo. Bathi ungahlangani nathi uyisho. Yebo, yebo ngoba uncishana nokudla. Njani ukudla othi okwabo, suwenza okwakho manje ekugcineni. Yebo. Futhi ukudla ley'ngane zakho unyaka wonke ufake efrijini. Wakuvalela efrijini, wayivalela iy'ndla zakho. Eh, ophinde ungichazele kancane la mkhulu kule ephaphu ke uke naba kancane ngephaphu. Uthe iphaphu lalenzelwe ukuthini mkhulu konje ukudla iphaphu? Iphaphu kwakukudla inyama yabafana. Yebo, yebo mkhulu. Bebehlangana entabeni. Yebo. Ngisho laba abangasekho, iy'ngane ezingasekho nazo zayihlangana lapho zidle. Yebo. Yabo. Bese kuba khona ubhedu abazolibanga abafana ekugcineni badlala induku. Yabo, kuzophume ingwele lapho. Yebo. Ya. Yebo. Okay mkhulu, khona indlela okwangichazela ngayo ekuqaleni wafaka nokuthi labafana abasuke behamba nabasuke behamba nabafana izingane ezinye zomakhelwane, ngicela ungiphindele lapho mkhulu. Yebo. Labo bafana bafike basuke behamba lengane esengasekho emhlabeni. Yebo. Bawo basuke lapho ke badlale badle inyama babonge ke bafana. Ngesikhathi bebonga labafana kubongwa wena. Yebo mkhulu. Uthola izibusiso. Izibusiso ngokufita lemoya eminye mkhulu. Yebo. Ehamba nephi. Ehamba nephi eyabafana. Yebo Abantu mkhulu. bamanje abasalikhiphi ke leli phaphu. Yebo. Sebelidla bona. Yebo. Abafuni ukunika izingane iphaphu, sebeyalidla sebedla inyama. Seyithatha uyivalele efrijini inyama yabafana. Inyama yabafana. Yebo mkhulu. Yabo. Cabanga nje ukuthi wena usuyidlile inyama, usuyathatha uyagcina futhi usudla iy'ngane. Yebo mkhulu. Ey ey ey. Ngoba lokhu isuyidliwa abafana sebamabhungwana abancane. Yebo mkhulu. Seziyajika lezi ngane ke manje. Azabafela amabhungane. Ziyadinwa. Seziyagijima, ngiseyigijima namadoda amadala. Yebo, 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 yebo. Sezizophuza utshwala. Kanti ezomlotshwaba bekufanele ziyodla lapha. Oh. Sezihamba naba namadoda amadala kuthiwa abey'ngane iy'ngane nazi iy'ngane yini na angabe zidlile lapha inyama. Sezigijima sezizodlala iy'ngane nabantu abadala. Ngenxa yokuncishana nje mkhulu uvalela inyama efrijini. Yebo, yebo, yebo. Ungabe ukhipha inyama ifile nto iphaphu alise entabeni. Kudle nokho bani omakhelwane entabeni ingaze omakhelwane ingasekho kudle nalezi eziphilayo uzobusiswa. Oh kahle kahle mkhulu inyama yephapha yona idlelwa entabeni. Idlelwa entabeni. Yebo. Yebo, idliwa abafana, inyama abafana leyo. Hhayi ukuthi idliwe yinina le ekhaya. Yebo, yebo, yebo. Ayenziwe ukhala, inyama edliwe lapha entabeni. Bayaphekelwa futhi le ekhaya, banikwe isiphekiwe. Yebo mkhulu. Hayi ukuthi bayayosa, bayaphekelwa nje, bayidle isiphekiwe lapha entabeni. Yebo, yebo, yebo. Iphaphu lelo, ubhedu lolu, ubhedu lolu ke inyama ke edliwa yingwe, ingqwele. Yebo, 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 Eshaya yebo. kakhulu. Yebo. Yona idla lolu bhedu lolu. Oh. Bazoyishaya bayi bayishaya bayishaya bathi bathi bazama hayi caca ukuthi komi. Isiyalithatha lo bhedu. Okusho ukuthi mkhulu konke okwakuqanjwa kuqala kube usiko kwakwenziwa ngesizathu. Isizathu kuyikona noma ungalilahla usiko ukuthi Yebo. ngeke mina ngilikhiphe leli phaphu ngoba lezi ngane hayi ayilusi kunje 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 kodwa nosulahlile-ke. Usulahle izinhlanhla zakho futhi ngesikhathi yebo mkhulu. Hawu, uzoqalekiswa uzoqala uzoqaleka lapho besimanga. Ukhale ngokuthi umsebenzi uwenzile kodwa awukusebenzelanga ubonanga lutho. Kanti umsebenzi wakho wenze kahle wasugcila ngokuncishana. Yebo mkhulu. Usuncisheleleka hawu. Wayiyomfa yonke lento. Sekuphelile. Yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe. Uyena umkhulu ke lo uphinde uyasichazela futhi uyasicacisela ukuthi kahle kahle inyama yephaphu unyama nje yomsebenzi uma wenze umsebenzi kahle kahle ziningi inhlanhla ongayithola kodwa uma nje ungadedela inhliziyo udedele nje ukudla ngoba abantu badinga ukudla ibona abantu abokubusisa ngokubonga ukudla. Uyagcina ke manje na usuye enyangeni usuthi unamabhadi kade amabhadi enziwa wena. Yebo Awunawo amabhadi. usufuna ukulashwa. Ufuna ukulashwa. Usudlala ngomuthi ungasebenzi. Yebo mkhulu. Yebo. Mthakathi namandla, mthakathi Hayi, hayi, siyabonga namandla, mthakathi namandla, ngoba wanqoba thina, mthakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Mthakathi namandla, mthakathi namandla, mthakathi namandla, ngoba wanqoba thina, mthakathi yazonda ngoba wanqoba thina.